abalaleli bonke mhlawumbe baningi ababe nalenkinga amanani phansi azwakele Mroza kodwa usuke walisondeza kakhulu ulimi lapho umuchaza ukuthi amanani ani lawa phansi kuthiwa yini Saladi ziningi izinto ayibalile uyeko ice cream uyeko khona nama free khona Mroza khona ama free Okay, it's okay. Ukuthi into zeni lethina sidinga amanana phansi. Phuma nje kuleyo nto uma speed record ngamani khuluma ngebhola at least. Yeah, futhi angikwazi ukukhuluma ngebhola ngoba cishe ngahamba. Hayibo. Cishe nje ngahamba. Ehamba yaphi manje? Angithi wena uyazi ukuthi ukube. Uhamba yaphi? Ukube siwinile. Beyithatha yonke Nigeria okungokwayo. So cishe ngahamba. Ake nje Nkosi yami. Siyabonga nje okokuqala uqale sishayele labafana bethu ke ibafana. Hayi bafethu hayi madoda mina ngibashayela bonke ibafana bafana yeah yonke phela uma uyihlukanisa uzoba nenkingi ukuthi ubani oshobile sizidliwa ubani ayenziwa lonto mina kodwa ngama CV nanibhala ukuthi ayime team player namhlanje seniyahlunga makhona owenze saluza khasithi nje ibafana isebenzi kazi bikuphi le bafana yona bafana ngiyaziyo ke le mina kodwa ke ngesikhathi support ibafana kwangathi ukusupporta kwethu bekuhlukene la eMzansi ukhumbule phela ukuthi osibali laba siyabahlonipha osibali laba kodwa njengoba siphatheke kabi si South Africa ukuthi sishayiwe abanye bethu bathokozile yabona njengoba uMroza kadesho nje ukuthi kunamanani aphansi amanani aphansi ngampela njengoba kuwinele genge ngikhuluma kumanje nje nginete kule Louis Vuitton engilithole yebo ngilithole ngo 1500 lu 18000 lona kahle hle ngokuphelele but ngenxa ukuthi ithokozile le genge ufuna ukusitshela ukuthini ulithole ngo 1.5 ngisho ukuthi bekuba le genge iwini ipesheli akobe niyambona ke njalo into ipesheli engikhuluma ngazo uyazi ukuthi ngisho thina sihlale emalokishini ke yabona ke nihlale emalokishini ngoba sihlale lokishini awuzodila ke sihlale emalokishini elokishini ke khona le genge kuthiwa amaphara behlukene ukusupport sithi support bafana ngala hayi amaphara wona angale athangeke razo phela masingasupport bafana uzovala umziki emuva uyabona ukuthi ngempela bekukhona ingqube evange bikhona mina mfethu akunandaba nje nayo yonke leyo nto Rosa mina cishe ngaphisana ngawe mfethu William ebamba ama penalty ayi4 hayi ngase ngisho kahle ngithi mina ngiyamnikeza wena ungayikani wena nje for 4 weeks uWilliams muhleke ngoba umuntu ochithayo mhlawumbe uzothi umnikeza yena uMrose amchithe naye chitha kwasani lwamfana awukwazi ukuchitha isipopete sinjengomrose ngithi kodwa uchitha kwasani lwamfana mhlawumbe wayene bezochitheka and uyazi ukuthi kwethu kuyahlupha lento ukuthi siye ngenhliziyo siyitshela ukuthi sowina sibheje ngayo yonke into yethu uma phorisa kumanje kuthiwa usecula umaskandi amapiano amathathile umsweli kumanje uAndamsweli kuthiwa akanali ibhakede lihambile sizoba yini ke si South Africa manje utira iafro ayisenamali cha utira uchikичiki awusekho bawuthathile ekuyilona themba lethu alisekho angithi phela no chikичiki ngathi vele ulimi la ngakhona la sekutiro yithulele asinanga into engicasule kakhulu ke Mrosa yebo impela sidlala naye eNigeria kodwa sebemvimbiselani pho Saladi eNigeria uyazi usayishonga uSaladi thina uyena phela lo evimbe lapha yazi uwe lo ovimbe lapha yengovimba uSaladi madoda ibonke uyazi into abangicasula ngayo kufike kuzovimba uSaladi sekuthiwa futhi egcineni una 21 years umbonile kahle uSaladi lapha ku TV phela phethi iminyaka yethi wayibona le ndawo yakhe eMroza le miso weyibambo zebhodo lezulu ngeke ukuthi una 21 uSaladi simbona kahle hayi Saladi man
Azi mfethu besingayiplana ngayo yonke lento eyikhulumayo futhi la. Isizongijikela studio manje. Cha. Awube vele umfaka imask ka Osman. Wase Nigeria. Ukuba umele ufake imask bro. Yena umfake naye. Umfana ungene ekhala ngayithi lo mfana cishe wasibulala. Eyilwawe mask hayi westima zakhulu. Into kodwa engichazayo ngithi kusho leya mask yakhe wayegqokela icelebration. Bathi eqeda kushaya igoli wayikhumula. Yeah. Hayi wayeseshila ureferee wathi no bekungalona abafana. Wayibuyisela imask. Hey wakho. Hayi bekukubi kakhulu Saladi. Iyamotiphula. Saladi inkinga ziningi singagcile ebholeni kuphela. Kufuneka mawumuntu wabantu osebenza ngabantu umqondo wakho usabalala. Usabalalile ukuthi ngaphandle kwebhola yinenye. Ngistresswe lento eValentine. Hayi ukume ngezothando. Imango zothando ngoba zixakile. Last week izixakile ufike noma ngakho la waxoshwa. Buka umrozo ucwebezela kanjani sekumina. Ushaya impela ke Saladi awukhuluma iqiniso. Umroza siyamazi muhle. Yes, muhle. Kodwa but ukulenza thing manje. Yeah. esenawe. Hayi kodwa manje bafu. Hayi. Kunjani uWes? Oh, ibele kamera nathi kamera ngicela Sicela uye ku live Ukhozi. Live Ukhozi. Ubone kahle. Look ukuthi ufanele wathola ugap ukuthi usenjani. Look at that. Yazi Mroza sengiyabona ukuthi imali yami short up. Njengoba emuhle nje usebenzisa imali zami lo muntu. Hayi. Ubungena manje wena bafo. Ubungenalutho wena. Imali yami phela ibihlala kuyena ngithi uyabona. Wakayisebenzisa usekhona wena. Angithuma phela ngiqhathwe indaba yami mina because yonke into bekufanele ivaye kuyena. Welele. So manje usuthola ifreedom Mroza usunje. Hayi lutho naye ugap naye khona benaye bekutholisile abazali bakhe bafa bamshela manje. Ngasho mina ngathi bakwethu mina ngumuntu ophilayo. Angiswele lutho. Ngiswele abazali kuphela. Usela abazali nezinyo. Ya nalo. Usela izinyo wena. Ngithi bros. angizwani labantu abahleka into engahlekisi ukuthi asiyasakaza la. Kuyahlekisa Oh, uyamuzwa. Azwana abantu abahleka into engahlekisi siyasakaza la. Kusho ukuthi sisakaza isino wena. Sinasipisa sakaza nisakaza isino. Okay. Ngicela senze ungayisho njalo Saladi lokuqala usaxoxisana nalengane eqeda kwini award kuma Grammy uTyler. Yes. Manje mina sengikhathele lento izolo bekuyisona namhlanje isini. Hayi imagine ke ngisathembi lutho nje mina ngisathembi lutho. Kodwa isini isona nje. yini kujabulisayo Sasa izoba isono. Izoba isona nje. kuba nesini sawona. Hayi uba nesini sono. Hayi ngeke mfethu hayi. I will come back very soon. Ngicela ukubuza nasiza kahle nathinta le ndaba yesona uthi wena kuyisona webhuti lo ngihamba naye mina ukuthi inkinga yami bafethu bengingekho nje kade kudlala isona lento wena Mroza lento yami ye-acting ne-TV ngathi yangilandela ya so bengishutha enye series ekuthiwa umjolo ezodlala ku Netflix ya so nje angizange ngibe nethuba lokubuka isona ibibukwa ibona uMahlale angazi mfethu ungenzi lutho ngikhuluma ngapha uMahlalela ngozi bengingekho izola ngithi bengikule program ezikole ngala komzimkhulu Ebusuku. hayi wamuhlo athe ezikole wena wathi udlalule emontweni yakho udlala Ukhozi njalo. Ngikhuluma ngesikhisi khona la Ukhozini. noma usuyayiqeba hayi shawe load shedding ngasekhaya Ayinothi emoto. Phela isikhathi sokubuya kwakho busendleleni ngalo sikhathi. hayi ngasekhaya kuphela ugesi ke nemoto uthi ngasekhaya kusho besebuyile angithi ubusebuyile kanti esesendleleni ngasekhaya phela uyawuthanda umphakathi wonke indawo la kuyona ingasekhaya Mroza wakwayisiza wasuka la izubaqaka enkulumo nje ukuthi nje kodwa into engiyaziyo yabona isona noma ngabe ngiyibukile noma ngabe ngiyilalelile okusalayo lokho engikwaziyo kuyikona Okuthini? kophi akukho nje obekukhona lapha engikholwayo ngijwayele phela isona Iqhubele ibhango ayifani phela isona yangaloya nesona ya this time upresident ipitch zakhe ziyahlukahlukana uyezwa ke kuthina abantu abajwayele ukubuka into ezifana nalezi Saladi ngenilanga noqhunyiswa ngamabhomu lelo aniyibuki indaba angiyaziki ibhomu eqhumiseni mina
ngibhomu angikwazi ukuthandana nomroza ngingayona ibhomba Kasho usiphadla uzayibiza ukuthandana nomroza wena kasho usiphadla lesigeba sifakile angizwa Mroza mfowethu uthanda uantu wami engazi kahle ukuthi uzokunika yonke into oyithandayo ngoba wena unalutho ngoba awunalo ukuthi umroza yabona nje ngithengile nje uantu wami mfethu ngiyazi ukuthi uzokunika yonke into antu wami mabhengu uzomnika yonke kepha lo sanda ukunika u5000 hayi kahle baba kahle angithi imali wayengibuyisela imali yami ekade ngangimboleke yona kanjani phela ukwazi ukubuyisa imali kumuntu onamabhizinisi mfethu awazi ukuthi osomabhizinisi bayabolekana imali kuthiwa icapital leyo uma ufuna uqala ibhizinisi elinye so ngangimnikeza icapital wena ubone senebhizinisi ucansa kaboleki imali wayeboleke kumina kuqala kodwa ke nawe kepha mfethu ke uyasidayisa sibuya January inyanga enzima kangaka phela uJanuary uphela ngoMarch wena usufaka isiphandle esisha uthathe uthenga imphumela hayi wena Mroza bake bakhala abantu abaningi bathi kwethu udla imbuzi wedwa cha bafethu ngacabangelani naMroza ukuthi angeke kusize ukuthi uwaste imali engangembuzi uyodla imbuzi kungcono uvela uyithenge lapha ekhaya uyidlele ko ngoba lo msebenzi ngawenzela kude le komzumbe ngoba phela kwethu nami ngakho ngingayanga kuyabonakala because kube ngabe ngibuye naso isiphandla nami kodwa kunankinga ungayithengela nase workshop hayi leli soka lakho ngathi ngempela khonto engahambanga kahle la lalizwe lithi kube ngalimeme emcimbini nalo lalizobuya nesiphandla hayi mina ngiyazi le Saladi wake up Saladi man Saladi njengamanje inyanga yothando yes mhlambe umuntu wakho uzomenze ungabali umroza is very occupied manje phela ngisho ukuthi anginayo umuntu kusho ukuthi ngeke ngenze lutho umroza is fully booked already mhlambe kube kuthiwa ke besa free ubungenzani ukube kuthiwa besa free uzofuna ungikhulumisa amampunge manje usakhona umroza sawo wami wena Mroza siya kwi vacation okay alright ngibhuke nehotela ne ngapha vacation vele okay i-vacation la osuku uyakhona okay ya ngabhuka nehotela ngase ngathi ngicela bayengenzele ama roses ne champagne yes then ke ngizobe sengifika ke mina bafethu ngani wathiwa nje uyaphupha ngeke sikhulumeni inamba sihambeni ifom ngaze ngiqhomelo naleli mhla 17 sishilo sathi sisemanguza bafethu bese ngomhla kabani la sikhona eShepstone mhla 16 yabona mhla ka24 bafethu sisePortchepstone lapha le casino amathikithi sawawinisa mangabe usithegile epageni lethu mawufuna ukuxhumana nathi ngqo usithola lapha epageni uthi Nganengane comedy ubona ama video etsahlekisayo uphinde ubone nama post ukuthi sobe sikuphi awufike kuze kwisho khona uzokubona amahlaya ngempela hayi lento eyilalela la hawu phela yes